Sanibona guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho guys. If umusha kwi-channel ngicela ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ucommente, mase uklikha ne-notification bell so that uzoba uqala ukuthola ama-notification whenever ngipost i-video. And also guys, ningakhohlwa sesino-thanks laphaya. Kusho ukuthi mangabe ukuthi ufuna ukukhulisa i-channel, you can sponsor nawe lokho nakho kwi-channel yethu. Kusokwazi nokuthenga ama-mic amasha sikhulise i-channel ibe enkulu guys like other channels. Also ningakhohlwa ukuthi ama-video asawa-skip guys because sesimonethayizile. Without wasting your time kwababuyayo ngithi welcome back guys. Ngiyabonga kakhulu i-support yenu, ngiyayibona kakhulu. Thank you so much. Ngicela siqhubekeni siphushe guys. Ngasho ngathi safika kwise-10 subscribers khona into enkulu engizonenzela yona guys. So without wasting your time, another day, another story. So isitori sethu namhlanje is about two girls. Lamantombazane womabili ayisukele emakhaya. Lamantombazane abangani, best of bombers bafethu. Njengoba abangani banama-plans afana exactly. Yabo uma ngithi i-wish board yabo iyafana ngale ndlela yokuthi they even chose ama-career paths afanayo. Basuke emakhaya bafuna u-matric baphasa kahle bobawu-2 bayimisela because they had dreams, they had big dreams. And then emva kwalokho bahamba baya kuma-cities amakhulu bayozama khona impilo. So uma befika khona yonke into ihamba kahle, bawo-best, they pray together njalo ngo-12 bavuka bethandaze. Yabo nje iy'ngane eziqondile ey'ne-focus ezaziyo ukuthi zifunani in life, right? Uthi-ke lo girl njalo nje nomngani wami ahlukaniseki futhi senze i-course eyodwa siwo-rooms futhi. So nje into yethu into ongeke uze uyihlukanise. Uthi hhayi kuhamba isikhathi sithi sesika-3rd year, hhayi umngane eqale manje am-Englishe nabanye abangani because I felt like le mpilo yethu yayisimubhora. Eku-Englisheni kwakhe nabanye abangani waqala manje, it's not like isixabene siyazwana but akusafani nakuqala yabo. Uthi sesibonana kakhulu uma ngabe sekhaya because we have to take one taxi yabo. Nangaleso sikhashana mhlawumbe ngoba phela sihlala ndawonye but we don't really spend time together njengakuqala. Siyaqhubeka futhi siyathandaza ndawonye as usual. Uthi hhayi uma mnandi-ke kube kuhle konke umngani but isikhathi esiningi usespenda nalaba futhi anginankinga anginamona kunalokho I'm getting more time to study ngoba nje bona babhizi nabangani bakhe. Dress code isishintshile kumngani, umngani useyislay queen, umngani useney'nwele useshintshile nje akaseyena lo wafamjulia lo wafike uyena. Ngale ndlela yokuthi nami uze ngitshela hayi ndoda angeke bra, like awusekho kuleli zinga leli. As much as ngiyazi usafika sinje but nawe usangashintsha yabo. Uthi ngitshela no mina I'm happy the way I am. Uthi hhayi kuhamba isikhathi umngani nje u-right mfethu, even financially umngani u-right ukuthi imali uyithathaphi nobody knows. Uthi umngani wami uyahamba ama-gigs every Friday, Saturday, Sunday, mhlampe sihambe-ke siye esontweni but nakhona akasekho ngami esontweni. Uthi nalokho kuyangilimaza but mdala I cannot make choices naye. And ngihlala ngimkhumbuza ukuthi hayibo ungakhohlwa nje ukuthi mina nawe sasineplan ngempilo yethu, sasineplan ngempilo yethu. So ngicela ukuthi nje unga-deviate, ungadidiseki. Uthi hhayi ugel athi nje khululeka wena. Uthi kodwa nje isikhathi sokufunda esinye sebuye engasitholi nama-exam awasashayi ngale ndlela le abekade besaziwa nje ukuthi thina sama-ring lead eklasini but yena usekebe nokusalela yabo. Hhayi uthi-ke this one time avedane umngani wami-ke hhayi kumnandi nje hlezi kumnandi. Uthi kodwa sizohamba kulokhu kokugcina kuzoba uDisemba sizohamba yabo. Umngani umuncu mina akekho right, ngiyamazi umngani wami even igazi lakhe aliswabulukile yabo. She's no longer that happy but muhle u-right kodwa nje akajabule neze yabo. Uthi hhayi sasisiye masihamba sidlule mhlampe e-K_F_C sithenge i-K_F_C and then mhlampe siphasa sinama-router. Uthi-ke sivule-ke i-movie mhlampe sibuke i-movie because it was quite a distance ukusuka la esasifunda khona siya ekhaya. Uthi so sasijwayele ukuthi vele sibuke i-movie then siyazi mhlampe i-movie izoba u-2 hours, by 2 hours sobe sesifikile emakhaya. Uthi hhayi mina ngempela uthi ngi-excited. Uthi umngani nje she's not having it nje uyaya phela ekhaya but akekho that excited as we used to yabo. Uthi hhayi okay alentuze-ke sihambe. Uthi besihamba angitshela nje ethi yazi angikho right. Ngithi mina hayibo yindaba ethi angazi but angizizwa kahle. Uthi hhayi sigibele etekisini sihambe. Uthi nje ihamba iteksi ingakahambi isho isikhathi eside umngani sephisa ukuchama. Uthi hayibo ngiqale ukuthi mina yini wena sunesinye sogogo yini uzolokhu ufuna ukuchama yabo. Uthi hhayi ehleke but ngiyitshela ukuthi mhlampe akachamanga ngenkathi sisasuke e-race yabo. Uthi hhayi ngaphela isikhashana futhi umngani sefuna ukuchama. Hhayi bo
uthi hhayi nabantu sebeqala ukucikeka manje sengiyabona ukuthi hhayi abantu sebeyacikeka. Hhayi kuthi kusanjalo aphinde ecele futhi game 3. Uthi hhayi ngibona ukuthi ekhona inkinga ekhona la. Uthi ngithi mina kanti yini? Uthi ethi akazi but nje kulokhu kuthi akayochama. Uthi mina hhayi uzoba right sizofika vele ekhaya. Uthi hhayi sihlale-ke nomngani uthi sibuka imuvi. Uthi nje yabona leyo muvi nje akekho nje kuyona umngani wami. Uthi hhayi sithi sisahleli kanjalo, ayibo ngibone uma ngithi ngibuka phansi, ayibo ngathi khona into ehamba phansi yabo. Uthi ayibo uma ngithi ngiyabuka ayibo igazi phela leli yabo. Uthi uma ngithi ngiyabuka, ngithi mina ayibo liqhamukaphi leli gazi yabo. Uthi uma uhleli yabo ngala uthi yena uyabo uhleli ngala yena uhleli ngala e-back seat. So uma kuthi kuyavela lapha, uthi ngithi mina ayibo leli gazi kushuthi lihamba njengenyoka. Uthi ayibo ngithi mina igazi. Uthi mengithi ngiyabuka ayibo leli gazi leli wonke umuntu ayibo liqhamukaphi yabo uzwanele. Avedane ulentuzane mase siyabuka ayibo liqhamuka kuye phela lo akekho nje omunye and igazi eli-serious yabo. Hhayi ngithi mngani u-right athi avele anike ikhadi. Hhayi uthi ngivele ngimemeze ngithi driver ngeke le ngane akekho right lo. Yabo nabantu besho ukuthi hayibo akekho right igazi eligaka yabo liqhamukaphi. Yo uthi-ke evedane u-driver athole indlela yokuthi eyimise iteksi. Uthi uma emisa iteksi khona omama uyabazi-ke omama bayathanda ukusika. Uthi bethi bayamsukumisa kuvele nje ukuthi yeqe isigaxa segazi. Uthi aze ngibone igazi eligakayana nje kumuntu. Uthi vedane kuhaxa-ke isigaxa segazi sivele ile ngane isiphelelwe umoya-ke manje. Hayibo uthi kuba lo muntu kade ngihleli naye manje sixoxa si-right all of a sudden useyagula nje impela. Hayibo bebuze kwenzenjani babuza mina. Uthi ngithi angazi mina umngani wami angimazi ukuthi unani. Uthi hhayi vele bethi olaba abantu etekisini driver ayikho hlampe indlela yokuthi umphuthumise esibhedlela. Yabo bekhulume noma ufonele-ke hlampe enye imoto thina usishiyelana. Hhayi yabo nje kuyisiphithiphithi athi u-driver ayi ngingamphuthumisa esibhedlela. Uthi lapho uyahefuzela yabo uyageqezela. Uthi vedane ngibambe ngesandla ethi seku-late ningabe nisangiyisa esibhedlela. Uthi hhayi bo bethethe omama bethi yeyi ungavuki yabo bekushaya ubuso nayo seyakweqa. Uthi athi seku-late ngicela ningabe nisangiyisa esibhedlela. Uthi hayibo lapho ngiyavevezela angikaze ngibe kwi-situation ekanje. Uthi ngithi uchaza ukuthini ukuthi bengakuyisa esibhedlela. Uthi ethi seku-late. Uthi hhayi bevedane bethi hene ethi-ke ethi u-driver hhayi ngiyakuyisa mina. Uthi bemthatha uthi uma bemthatha u-driver ephuthume-ke ethi uzokubheka isibhedlela esiseduzane vele ey'hlahleni sasikhona isibhedlela kuleyo ndawo. Uthi avedane aphefumulele phezulu mese ethi ucela ukukhuluma nami. Hayibo uthi ngilalele. Uthi lapho wonke umuntu ulalele iteksi iyahamba wonke umuntu umhlahlela amehlo. Uthi mese eyavele echaza isitori-ke ethi yini mngani ngiyaxolisa ukukuphoxa ngiyazi ukuthi besinamaphupho sobawu-2 and ngiyaxolisa ukuthi amaphupho ethu angeke esafezeke. Uthi hayibo ngithi what do you mean angeke esafezeke? Uthi ethi because I know exactly what I did. Hayibo uthi ethi ngicela ungidlulisele imeseji kuma ukuthi ngiyaxolisa nakuyena kakhulu ukuthi ngimfeyilile uma. Mese yamtshena-ke ethi ngoba bengazi ukuthi sizobuyela ekhaya. I just found out ukuthi ngikhulelwe prior to ukuthi siye ekhaya. So ngazama uku-abort-a and then kushuthi mhlampe yabo akwenzekanga ngendlela because angisebenzisanga iy'ndlela e-right. Hayibo uthi ethi uGeli what do you mean? Uthi avedane uGeli akweqe. Uthi bemshaya abantu bemthethise kuthiwe vuka yabo. Uthi-ke hhayi lapho nami sengiyakhala-ke manje ukuthi ngizoyithini mina le nto kumawakhe. Uthi hhayi ngalentuze-ke uthi ahanjiswe-ke ayiswe esibhedlela. Uthi hhayi mefika esibhedlela hhayi kusho kuthiwa sesi-late. Hayibo ingane yashona. Uthi beyivele bethandaze labo omama bekhale. Uthi hhayi ngivele ngingazi mina ukuthi ngenzenjani. Kuthiwa kucelwe-ke nhlanhla leyo nginayo ama-contact akubo nginikeze inamba kamawakhe-ke kuthiwa umawakhe-ke kumele ephuthume esibhedlela-ke. Hhayi mefika-ke befike bebreak-ke iy'ndaba-ke zokuthi ayi uGeli akakwazanga akasurvive-anga. Uthi yo ngikhale sikhale sonke-ke manje nomawakhe. Uthi hhayi kule moto abebefike ngayo kuthiwe sizohamba ngayo. Uthi kule moto lokhona umawakhe yabo usukume nosisi wakhe umawakhe ngenkathi bezwa le nto. So uGeli message uthi angidlulise. Angazi noma ku-appropriate yini ukuthi ngidlulise kumawakhe nokuthi is it not too soon yabo ngididekile. Cause phela la bantu basemanzini kuyimanje and uGeli uthe ucela ngitshele umawakhe yonke into ngitshene yona ukuthi yena wafika eThekwini wenzani. Shembe ngaze ngasho nendawo but it's fine.
Uthi hhayi nangempela-ke alentuze-ke uthi ahambe-ke nangempela uthi mehamba afike-ke uthi mefika efike-ke efike kubo akazi noma ebuze umawakhe ukuthi ehene cause nakhona uma ebuza umawakhe uzoyithatha indaba ayixoxele nomunye umuntu egcine kuyindaba enkulu kanti umngani wakhe umyalelo wathi ucele etshele umawakhe kuphela. Feel angazuthi umuntu owisho explanation umawakhe kuphela. Hhayi uthi nangempela-ke afike-ke mefika umawakhe-ke asho-ke athi enene uthi-ke ngicele-ke ukukhuluma nomawakhe before umngcwabo yabo nje ngalezo iy'nsuku lezi zesiphithiphithi. Uthi mengifika ngicele ngithi ngicela ukukhuluma nawe kunemeseji engayiphathiswa usibanibani before washona. Uthi mind you anginafakazi anginalutho abantu besetekisini abangazi angibazi but bayizwile indaba yabo. Uthi hhayi ngilentuze ngimtshene ukuthi yena uGeli uthe ngimxolisele kakhulu ukuthi uphoxile. UGeli mefika lapho ufike washintsha. Izinto abesezenza akuzona izinto enanisifundise ngazo nini abazali bethu and uGeli laphaya ubesegilimgilingane. Apparently nje ubesekhokhelwa for ukuthi alalele. Kuningi awamtshena khona yabo. Mase yasho ukuthi into emenza ukuthi ashone ukuthi u-realise-ile ey'nsukwini ukuthi ukhulelwe and then ngenxa yokuthi ubeze ekhaya wazama ukuthi ayenze i-abortion but wasebenzisa u-back door and then she ended up waba kuleya situation abekuyona. Uthi mawakhe akhale yezwa uthi mekhala yabo ngitshela ukuthi mina hlampe uphathwa kabili le nto le uthi akhale ethi ingane yami ngiyazi ukuthi hlampe ingane yami ubuyi-pretend-a kodwa kuzo zonke izinto ongayikhulumela yona hhayi lo shidi lo mina ingane yami ngiyayazi yakhuliswa yimi. Uthi wangithuka umama. Uthi wangithuka wathi i-favour ozongenzela yona ukuthi ufuseke la emzini wami uphume emzini wami ekuphumeni kwakhe emzini wami ungihambele ungaphinde ubuye la ekhaya. Ngisho nakulowo mngcwabo leyo ngane uyobe ungekho isonakalo sengane ususebenzisa ukushona kwengane yami uzohlekisa ngakho. Uthi wangithuka umama. Wangithuka wangifusegisa wangixosha emzini wakhe. Uthi ngaphuma uthi ngicela ukutshela guys ukuthi kuze kube namhlanje umama wakhona akangifuni nokuthi angibone akangikhulumisi and umama engibuza ngiyasaba ukusho cause ngayenza i-promise ukuthi ngeke ngitshene muntu except for umawakhe. Uthi kwaze kwabuhlungu ukuthi ngingayi emngcwabeni womngani wami uRumza wami ebengihlala naye. Uthi and-understand ukuthi impilo engiyiphilile after eshonile ibe nzima kanjani to know ukuthi lo muntu ngihlala naye everyday ngilala naye ngivuka naye and ekugcineni I can't even go and bury lo Geli. Uthi kuze kube namhlanje uthi ungakhe nje ehlangana nami ngincama ashintshe indlela noma ngihlenele ngathi ubona umuntu angamazi. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje guys. Thank you so much for watching. Ningakhohlwa sino-thanks manje asiwaskipha amavidiyo niqhubeke njalo ni-support i-channel guys. Another day, another story. Ngizoniphindela futhi kusasa. Thank you so much for watching. Ngiyanithanda.